Therefore we are the results of that nation. We are a result of an encounter. Someone uNkulunkulu wahlala naye phansi wambonisa i-blueprint ukuthi uzoraise abantu abakanje if only it comes with obedience. We thank God we are here. Let's clap hands for ourselves. We have grown. We have grown. Amen. Amen. We have grown. I'd like to take the opportunity to greet our leaders egameni likaJesu. Mamzima noma Malifani besacela nibashayele izandla. They are doing a great job, bazalwane. They are doing a great job. They are laboring. Ithi iBhayibheli the field inkulu but bayingcosana abasebenzi. So mathina abasebenzi let us do the right thing and honor them for they are plowing the ground for us. Cela shayeleni bakufumbeza izandla our own apostle, our very own pastor, housing pastor. We thank God for them. That is why ngithi masinikezwe i-chance ne-opportunity yokuthi sibe nabantu aba-work ground. We should appreciate such people because they are laboring for us. Amen. Ngithe mangibuza uNkulunkulu ukuthi ngizofike ngithini wanginikeza just a bit of a vision. Kule vision le I saw myself ngihamba nomntana kithi. Njengoba besihamba ngicela ngisize nehlise kancane kancane ngifuna ukukhuluma. Yes, thank you. So kule vision le ngabona sihamba siyogibela itaxi. So masifika etaxini siyangena, uhlala emuva kwami, mina ngihlala phambili. So kufika intombazane ihamba nabafana abayi-3, bayangena, the boys bayemuva, le ntombazane ihlala phambili. So phambi kwami kunomuntu, makefika akakhulumanga into eyiningi kwi-vision, wakhipha ummese wakhomba lo shuthi wamqhwaga wathatha everything ubeyithatha. So iye komunye futhi, iye komunye futhi. So ngiyayibona ukuthi lento le ingathi izoza kimi, and mina ngihamba nomntana kithi la, akumelanga ngishawe phela phambi kwakhe or akumelanga ngihlazeke phambi kwakhe. So ngicabanga ngithi 1 2 3 i-vision, what must I do? Because I have to preserve my dignity, angeke phela ngizoshawa phambi kwakhe. So mayifika kimi le ntombazane ngiphakamisa amehlo, mangiphakamisa amehlo ngibheka ku driver seat, udriver umuntu engimaziyo. Udriver wakhuluma only one word, wathi hey hey, buyelani emuva, hlalani phansi. They went back, bahlala phansi without harming us. So mangihleli phansi ngibuza uNkulunkulu le vision isho ukuthini, wangithatha wangibuyisela kuma basics esesawalahla thina, sa formulate our own ways ukuthi thina siphile ngazo, and then we forgot the ultimate way. Wangikhumbuza our basics ukuthi our basics, it's Christ and Christ alone. It's nothing else besides Christ and Christ alone. So umuntu make emaphambili ethi namhlanje ngizokhuluma ngoKristu, nibona kahle ukuthi lento azoyikhuluma ayikho important or ayikho superior. But namhlanje ngifuna ukukhuluma ngoKristu ngendlela maybe nawe ubungayiboni ukuthi kanti kanje. I'm interpreting a vision engingaba nayo ukuthi oh, it means makunoKristu we won't be defeated. I am telling you this, khona izinto esiye sizenze noma khona izinto ezishayayo masisodwa kungenamuntu, and uyasaba nokuthi uconfess leso sono phambi kwabantu. I am telling you ukuthi leso sono, the only solution ozoba naso uKristu and uKristu kuphela. Amen. Singaba nawo ama-formula esizoza nawo sithi seven ways to be closer to God nani nani nayo yonke into. But yonke leyo nto leyo it's vanity if it is absence of Christ. Amen. Aseni ku I have so many scriptures and I have so many things to say. But ngizoba short because I was instructed ukuthi ngibe short futhi. Aseni ku Acts chapter 11. Amen. Cela bayitholile bathi amen. Amen. Ithe se Acts chapter Isitori eside but ngicela ukuthi niyazi ukuthi I'm one person othanda ukukhuluma so many things, so many things. But ngicela siye ku Acts chapter 10 before siya ku 11. Because u Acts chapter Oh, help us, help us Lord. Acts chapter 9. Acts chapter 9 yakhumbula ukuthi kunendoda abathi uSaul. USaul uyahamba uyaphi eDamascus uyofuna ama letters ukuthi akwazi ukuhlupha kubani abazalwane. Endleleni eyohlupha abazalwane uba ne-encounter noNkulunkulu. Shower lightning and then uNkulunkulu uyambuza ukuthi ungi-executelani nayo yonke into touched leyo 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 topic we mama ngafundisa it's fine ma eh ngizotry ukuthi ngingabi eh doctrinal ngizoba normal at all cost uyambuza ukuthi ungipersecutelani so uyabuza ukuthi Saul Saul ingabe ungihluphelani and then kuba nombuzo lapho ukuthi ngikuhlupha kanjani ngoba wena uhleli ezulwini noma uhleli kubaba but uJesu simuzwa ethi ngihluphelani akathi ubahluphelani uthi mina ngihluphelani so kunendawo engifuna ukuthi namhlanje siye kuyo kunendawo engifuna ukuthi thina siexiste kuyo leyo ndawo leyo akunagama lethu eliexistayo lapho ngifuna siye kwindawo la wena awunamoto awunandlu awunamali yonke leyo nto leyo useless but into important ileyo ndawo esobe sikuyo because lithi iBhayibheli kunendlela iigile engayazi engayiboni kunendlela futhi yayinema the four all four creatures ukuthi leyo ndlela ayaziwa but leyo ndlela leyo heyiphi indlela etravelwa abantu abaziforsake bona lithi iBhayibheli if you want to be my disciple number 1 pick up your cross number 2 deny yourself so thina sinenkinga enkonzweni ukuthi we have our crosses but we haven't denied ourselves yet sinama crosses so sihamba ne cross kanti sihamba ne religion asambi nento kaNkuluNkulu because masihamba nento kaNkuluNkulu uKristu is a person so nathi kumele abe revealed as a person Okay, asifundeni but sizohamba sistop. I have so many, I have so much to say but ngizoba short. Ngize ngalivala neBhayibheli. Acts chapter 10. Eish, yazi eh gogo namhlanje ngicela uphumule gogo. Sizofunda sis Priscilla. Yakhumbula ke ngavula ama scripture ayi 52. Eh, nanamhlanje Acts chapter 10 gogo ngiyaxolisa kodwa angifuni ukukumisa umuntu omdala umama makangishaya yes yes Acts chapter number 10 yes from verse 1. from verse 1 There was a man in Caesarea named Cornelius, who was a captain in the Roman army regiment yes called the Italian regiment. yes He was a religious man. Yes. He and his whole family worshipped God. Yes. He also did much to help the Jewish poor people. Okay, before siqhubeka, uyakhumbula ukuthi ngithe ku-9 kukhona indoda ekuthiwa uSaul. USaul uyarepenta, uNkulunkulu uyamtshela ukuthi akahambe ayohlangana no-Ananias. Sisonke bazalwane. And then uyamthumela ukuthi ahambe ayohlangana no-Ananias nayo yonke into. Ku-10 Ku-chapter 10 uyahamba uNkulunkulu uya kubani? Uya kuPeter. Makefika kuPeter ufika ngiya-summarize because we won't read the whole story. Istory sinde kakhulu siyena ku-11 siyena ku-12. Makefika kuPeter ufika ha umenza ukuthi aphathwe indlala number 1. Makaqeda ukumphathisa indlala uza ngevision ekumele ukuthi adle kuyo. So some aware ukuthi sometimes izinto ezi divine ziza natural, that is why sithatha for granted. Wena ubona indlala kanti lento le divine. uNkulunkulu has a way of speaking. Wena uthi ayindlala le. Kanti leyo nto divine. I-message uNkulunkulu afuna ukuyicommunicate noPeter. Uyamenza ukuthi alambe. I have so many things to say. Makeqeda ukumenza ukuthi alambe umdlaleli ishidi. Elina all creatures ezihamba ngenyawo ezi4. Makeqede athi kill and eat. An astound Jew iyavuka kuPeter. Uthi I won't kill and eat what is unclean. Usho njalo make phendula bani uNkulunkulu. uNkulunkulu uyambuza ukuthi ima kancane Peter. I have made this clean. Uyibiza kanjani into clean? Common or engcolile. That was a message. Because uNkulunkulu there was a mantle libihamba ngaleso sikhathi. Ibifuna umuntu ongekho religious but ibifuna umuntu one alignment. So we can be religious kanti asikho aligned newill kaNkulunkulu. So that is why ngithi make babiza uthe kufuneka ukuthi number 1 pick up your cross. Makaqeda akapheleli lapho uthi deny yourself. Yes. Because lento ka deny yourself i very deep. Ngizokubonisa ezisikhathi sami ukuthi umuntu ongasidinayanga umuntu one pride, umuntu ongaba ne pride. Umuntu ongasidinayanga umuntu ozothi I. And ngiyathanda ukuyiveza lento ukuthi umuntu owathi I uSathane. Amen. Ngicela ukuyenza le example ngoba ubafumbeza ngiyazi angeke angikwatele. Or ngiyenze ngami. Ngihlale la umama athi Lundi ungasayenzi anything ngihlala la akunike iposition or whatsoever. Sengihleli la. Make mala phambili angifuni kuyenza ibe sezulwini kakhulu ngoba sizo izolahleka. Ngifuna ibe la uyibone. Sengila ngihleli phansi angithi umama ume phambili nangu umama uyadumisa uyafundisa wenzani bese mina ngithi lento ayiyenzayo mina ngingayenza kangcono. So already ngiyuza lama eye la uSathana awayuzile because wathi ebona uNkulunkulu ehlele esitulweni wathi I will make a throne. Washo wathi yena I will make a throne which is above the most high futhi ngizoba njengaye. Ngifuna uyibheke kahle lento. I-desire uSathane benayo ibingekho wrong. Ebefuna ukufana noNkulunkulu futhi ebefisa ukufana naye. But inkinga iyi-one ukuthi i-desire yakhe, i-desire ayinankinga. But i-achievement yaleyo desire inkinga esinayo. Because uNkulunkulu akabheki ukuthi wena ufuna ukwenzani, sonke sinama motive amahle. But ubheka ukuthi yini indlela ozoyisebenzisa ukuthi ufike kuleyo nto leyo. Mhlongo ngicela ungitshentshele le mic. Ya nike le. Uthi I will make a throne above the most high. Ngicela ukuxoxa namhlanje. Angifuni ukukhuluma ngivuthe. Yayibona leyo mlilo siyayithanda. But asikho established ezwini likaNkulunkulu. Because into eyenza ukuthi abantu bahlale mababona lapha kuluhanyane mababona kuphi kuphi into ebenza ukuthi bahlale lapha i-teaching abanikezwa oluhanyane akusi preaching. Because the preaching is seasonal. But they will keep the teaching. Into okwenza ukuthi ube rooted nanoma abantu bengawanga wazi ukuthi ipresence kaNkulunkulu ibikhona. Hallelujah. Uya uyaya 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 uNkulunkulu is searching for a man on alignment. But uyangichaza because eh nginenhliziyo kaNkulunkulu angazi nami kanjani ne but ngiyayibona lento. Uhle uhleli lapha ezulwini uthi I'm looking for someone ozohamba yominister to the Gentiles. Kunale nkinga ukuthi kumele kuminister to the Gentiles. Uyayifuna lento uyayifuna. Uyinikeza uthi angeke ngiyenze lento ongayinikanga umpostoli wami oqala uPeter. Ngeke ngiyenze lento ongazange ngimvakashele uPeter. Make mvakashele umdlaleli ishidi. And the kunama animals phakathi kwalelo shidi. Athi kill and eat. UPeter thini? Ngeke ngibulala, ngeke ngidle. Three times siyasazi story bazalwane. Bese kufika uCornelius, people who are sent by Cornelius. Bese uyahamba uPeter. uNkulunkulu uyamtshela ukuthi into engiboni le vision ireason yakhona ukuthi wazi ukuthi uNkulunkulu has made them clean. He has made them clean. Ireason ukuthi lento ifika indlaleke kwishide elimhlophe and then into ephakathi kweshide elimhlophe ingcolile ukuthi uNkulunkulu ababonisa ukuthi into embi ngiplantile entweni enhle. So sometimes singafuna into enhle ibe planted entweni enhle. Kanti leyo nto leyo akusinto uNkulunkulu ayifunayo. Yena ufuna bonke abangcolile nabangekho right azobaplanta endaweni enhle. Because thina we are looking at outward appearance. Ulundi muhle, ulundi uyang, ulundi nani nani kanti awazi ukuthi ngaphakathi unjani. Eh uyashumayela, ushumayela kamnandi kanti awazi ukuthi akana alignment but une ubelonga to i-religious sector. Khona i-religious sector kuyo ebizwa nge-Christianity. But uChrist akamazi. So today ngifuna disqualify every mean esinayo to our help. Because the only help esizoba nayo uKristu and uKristu kuphela. There is no mediator between man and God besides Christ and Christ alone. So wena if uzofuna i-shortcut, uzofuna indlela yokuthola umsizi ngaphandle kaKristu. Might as well uhambe uyohlala ekhaya. Because the only way uthi mina ngiyindlela nani akekho uyobona ubaba ngaphandle uthi I and the father are one. So thina siyesi hayi siyesimfune kubo Jeremiah siyesimfune kube Nehemiah simfune kubo bonke abantu abahamba noNkulunkulu kade akazange kube enough. Ngicela ukuyiphinda le ngizoyiphinda ngendlela oh ngiyacela uNkulunkulu ngisize abantu bangabi offended. Sime la si exalt uElijah more than uJesu. Sime si exalte omunye umuntu besides uJesu. Kanti our life and our lifestyle has to be modeled and fashioned according to who? To Christ. Lithi iBhayibheli our formation has to be nothing less than the standard height of Christ's own perfection. So mina ngingafika la ngime ne righteousness yami and begin to deliver according to my own righteousness. I'll be building people according to myself, not to Christ. But the rock was Jesus. Lithi iBhayibheli lelo tshe yitshe lele lashawa uMoses instead ukuthi akhulume nalo. The way uJesu ahambula ngakhona kwathi bemshaya wakhipha amanzi. Akazange athi ngoba uzange ukhulume nami ngeke ngiwakhipha amanzi. So might as well masibheka ama results si give up and leave this work. Because uNkulunkulu akabhekanga ama results but ubheka ukuthi so achieve ngani lawo ma results. There's something ngifuna ukuyitouch. Romans 7:14 ungayivuli. Ithi the law is spiritual. Angithi thina sazi lama verse esiwathandayo ukuthi the law uNkulunkulu uJesu Kristu uyichithile. The law ayisekho, awusekho umthetho kithi na yonke leyo nto leyo angithi esiyithandayo. But uRomans 7:14 uthi the law is spiritual. That law is spiritual. Which law is spiritual manje? What are we talking about? Ngithe ngizozama ukungabi doctrinal but ngiyabona ukuthi there's a need ukuthi ngithephe into i-academic knowledge enginayo on iBhayibheli. The law was divided into three. There was a civil law, there was a communal law, and there was moral law. Yonke leyo nto leyi law. Khumbula ukuthi law had how many laws? It had 614. Bekungasi 10 commandments leyo uyaziyo. So umJuda mayikuthi ugcina umthetho bekagcina ama commandments ay 614. Ebengagcini 10 commandments leyo uyaziyo. I 10 commandments lesiyaziyo umthetho we moral. It's the moral law. But the civil law uyakhumbula ukuthi bethini mawukhapha umuntu isabathi nani nani it's part of umthetho yonke le nto leya. And uJesu Kristu wafika wayibulala yonke leyo nto leyo. But ukhona umthetho owadlula. Ithi kubonisa ukuthi udlule kanjani. Nanoma sisindisiwe asikho permitted ukuthi singaworship abanye onkulunkulu. Nanoma sisindisiwe asikho permitted ukuthi singaba nabafazi abaningi. Nanoma sisindisiwe asikho permitted ukuthi singahalela into kamakhelwane. So uPaul makethi that law is spiritual as Priscilla bekathini uNkulunkulu bekavela athi ungayidli ingulube. Bebengayidli ingulube literally but bebaphila njengeyingulube. Ebethi futhi ningafani ningadli ama bets. Ebethi ebengasho ukuthi literally don't eat ama bets. But ngoba uyi-law spiritual kumele uinterprete ngespirit. Ebethi ningaphili impilo after the darkness. That law is spiritual. The same law. So nanoma sisindisiwe kukhona izinto ekusamele sizikhiphe in order to keep our salvation. So ungamlaleli umuntu ozofika ethi sekukhona indlela esiphila ngayo engekho emthethweni. Lo muntu lo uyakulahlekisa idukisa esihogweni. Because kukhona into ekumele ikusustain for ukuthi um, um Masiqala ngithe ngifuna ukuthi siye endaweni ene leyo ndawo leyo igama lakho ngeke libe ne nepower. Kuleyo ndawo leyo imali yakho ngeke ikusebenzele. Kuleyo ndawo leyo wena nokuthi uzala bani nokuthi uzalwa ubani nani nani it's not enough. I'm gonna labor. I'm gonna labor. Sizoze si understand kancane and then bese ngiyashiya. Lithi iBhayibheli ku Acts chapter 11 or or 10. Because itori zakhona ziyafana. Lithi bekukhona umuntu ekuthiwa uCornelius. UCornelius ebenikela abantwini abahluphekayo emphakathini ebewumuntu oright. But ukuba right kwakhe nokulunga kwakhe kwakungekho enough. Because uNkulunkulu wabiza indoda ekuthiwa ubani uPeter. Ukuthi Peter mawufika lapha preach. Because ukulunga kwakho nifundile futhi nanoma sinikele. Ngiyayithanda ngoba sifundile ukuthi umnikelo wakho uyoba imemorial. Ugciniwe ezulwini awukho processed. Uaware ukuthi ugciniwe ezulwini awukho processed. Akuna movement lapho umnikelo uhleli njenge memory. But awukhuluma wenza next. Uhleli njenge memory. So wena ungayenza into eright kanti uNkulunkulu ukubeke njenge memory kuphela. Awukho recognized, awukho in covenant naye. So uCornelius ebenikela enza yonke into eright kanti ibiyi memory. So namhlanje ngifuna sikhansele yonke into ezoba imemory kuNkulunkulu. Kanti thina siyithi memory. Lithi iBhayibheli to Paul present yourselves as a living sacrifice. Akazange athi present your works as a living. Uthe present yourselves. So wena nemisebenzi yakho kumele ubalwe. So the moment kobalwa imisebenzi yakho wena ungekho, leyo nto leyo akuthi ayikuphelelanga ayipheliswanga. Just because of mina ngiyanikela njalo every month every nana it doesn't count as righteousness. It doesn't count doesn't qualify me to stand. Ah. But wonke umuntu o full of himself. Wonke umuntu o self seeking for themselves. Yonke le nto azoyenza izobala for yena. Uthe nginikele kangaka mara ba recognize. Sengihambe kangaka nomama iminyaka engaka mara ba recognize. Mara sengiyenzeni nani nani nani. You are saying the same thing as the devil. The devil is your father. Lithi as many as are led by the Spirit are the sons of God. So who are you submitting to namhlanje? Who are you giving your life to? It's time we chase alignment, not results. Ngeke ngihambe ngayo imoto. But I disqualify leyo nto ukuthi ngumntana kaNkulunkulu. Sathi sihambile nomhlobo safika kwelinye ibandla. Wathi lo mfundisi emaphambili wathi anointing without money it's pathetic. Sabhekana sathi eh asafi. We left with immediate effect. Those kind of teachings are nonsense because they bring discomfort ebantwaneni bakaNkulunkulu and everything engana comfort ayina Holy Spirit. Lithi iBhayibheli isayina ukuthi ube ne-Holy Spirit peace number one. You'll have peace that transcends all understanding. So the moment there's no peace, just know ukuthi hayi. Kodwa mfundisi yes. Anointing without money is Sathula sabhekana ukuthi khona amavesi athi come and buy without. So exercise nini leyo authority leyo? Maybe abazali babona ingathi lento engiyikhulumayo amanga. Romans 7:14 bese uyayi-check-a lento engishoyo. Shilo ngathi sizokhuluma namhlanje. Niyangichaza bazalwane mani ngathi amen nithi i-right. I'm very happy. Ngathi ngayivula inhliziyo yami ngiyibone. I will labor. Don't worry bazalwane. I will labor. I will labor. I will labor. Yes. Romans 7, 14. Verse number 14. Yes. We know that the law is spiritual. Ilento bengiyichaza. Ilento bengichaza ukuthi sesi sesukhanselile umthetho bese uPaul avela athi the law is spiritual. So namhlanje yikho ngithi ngifuna ukukuletha to a place where khona igama lakho lingabi important, imali yakho ingekho important nani nani. Because our labor should be of Christ and Christ alone. Qhubeka sisi. Romans 7. Yes. We know that the law is spiritual, but I am a mortal. Yes. Sold as a slave to Yes. sin. Yes. I do not understand what I do, for I don't do what I would like to do, but instead I do what I hate. Since what I do is what I don't want to do, this shows that I agree that the law is right. So am I so I am not really the one who does this thing. Yes. Rather, it is the sin that lives in me. So yazi wenzani la? He is pushing the blame. He is moving that conscious ukuthi isono kungaba yinto engiyenza because of angifuni. Angazi uyayithola, bazalwane. The first thing we do uma sizoba ne conflict from within ngesono, siye sisiphushe, because that's the nature of man. Khumbula ukuthi kwenzakalani makezobafica kwigarden yase-Eden. Makefika lapha wababuza ukuthi ubani othe niqokanga. Benzani? Bashift blame. Wathi akusiyimi lo onginikeze. So it is within the nature of man ukuthi mayike wabeka icala angayithathi responsibility, but a shift blame ayise komunye umuntu. So it's within the nature of man uthi makeqala ethethe, akusiyimi, usisi akusiyimi, umpostoli ubaba ufumbeza, akusiyimi. But it's within the nature of man. But for the fact ukuthi wa understand ukuthi the law is spiritual, kula wabuya in alignment noNkulunkulu. Baba Nkomo, this is the first apostle esimthola ekhuluma ngesono post uJesu Kristu, and esimthola addressa very serious things ezinzima kakhulu, izinto eningafuni ukuzizwa njengabazalwane. Mina nifuna ukuzwa imoto, nifuna ukuzwa imali, umshado wami uyalunga, indlu yami iyavuka. That's nothing, that's nothing. But because of we want such things, siziletha zibe ultimate goal ukuthi make ngaphuma lapha ngiyazi ukuthi ngizophuma ngino brother, ngizophuma ngino sister. Make ngangena lapha umsebenzi wami uzoba right. These are people makusekufika impi, they're the first one to cast stones. Awukho aware ukuthi nabo la kuJesu abapholisa kwakuyibo bebethi makazi? Are you not aware ukuthi the same people laba beka abapholisa, it's the same people bebethi uNkulunkulu? Because these were people mabeya lapha bebeya benama intentions abo futhi manke ngaphola. Ngiyamthanda uJesu because mawuke wafika kuye u-open minded, umbuzo ukuthi ngenzeni, uyakuphendula. Waphendula that guy owafika wathi ufuna uku-inherita ikingdom yakho. Bheka makeqeda uthini, uthi ngugcinile umthetho, ngiyanikela. Those are good things, those are good qualities. Makeqeda athi uJesu kuye, i-one into esele. Mawufunda kahle lesa scripture, if you want to be perfect, naligama perfect, if you want to be perfect, uthi go sell your things, mawuqeda and follow me. Kusho ukuthi beyibona lento ukuthi nanoma ephila ngendlela yomthetho, nanoma ehamba ngendlela e-right, it was outward righteousness. It was righteousness besides Christ, because uChrist ukufuna kwindawo la uzodependa kuye fully, la khona uzothi mawungena enkingeni uthi siguqa ngamadola, isekho into esisazoyenza. Ukufuna kuleyo point, akakufuni kuyipoint ukuthi uzokwazi ukuthi mawungena enkingeni ufonelane nami. The first thing we do is shift blame. Ngiyaxolisa ukudonsa kakhulu kanje ma. Yeah, it's two scriptures which are left. And this is very important, bazalwane. Ukuthi sazi ukuthi uJesu Kristu is the only one ozokwazi ukuthi akukhiphe kuleyo situation. Because yena makefikile empilweni yakho, u remove everything ebingafuneki. Wakhona umuntu owafika wathi mina ngangiyiphilela kamnandi mina ngangikade ngineyimoto ngisebenza kamnandi yonke into ayihamba kahle ngangingashodi imali ngangashodi imali ha ngiyakhumbula eh, okay nami ngike ngasho leya ngike ngayisho nami loo ngiyakhumbula nami eh, mangizosindiswa umama engithathisa ujesu futhi kabusha hey mina ngangiright bazalwane sasiphuzela utshwala kamnandi nabangani bami sasikamnandi siyiphilela kamnandi trust me ngangisebenza kamnandi ngisebenza e-microsoft impilo yayisoft imnandi yes hey ngashayeka ngalahlekelwa umsebenzi kwaphela yonke into ngiyakhumbula mama ngicela ukuyikhuluma le ukuthi ngangisebenzela wena njengoba wena ungafuni ukusebenzela umama angisangihlale phansi mina ngathi mama wena unebhizinisi mina ngifuna ukuyosebenzela wena yes ngizobhadala kanjani irent ngingasebenzi akukwazi angikwazi phela ukuthi ngihlale ngibe umuntu ogoqiza ngizoba ubaba onjani in future ngahamba ngaya kumama ngifika bengine-opportunity yonke bazalwane i had all opportunity in the world yabona angisakhumbuli bengitshela abantu ukuthi if ngingatrade anything for those days i would do it because benginompostoli every day ngikhuluma naye yonke into nani ngiyakhumbula athi kwangena i-sms eyangibiza for interview she was celebrating mntanami unkulunkulu has opened for you ngabona ukuthi oh this is right ibuya kunkulunkulu ngoba uyayicelebrate yeah khumbula ukuthi eh, ngake nganqaba ngisho nomsebenzi wase-cape town I want to show you angazi why ngikhuluma kanje ma but ngifuna ukubonisa abantu ukuthi masikhuluma ngoKristu simthatha serious kanganani akusi akusumngane wami ohlala ekhoneni engiyomvakashela njalo manginenkinga ngimveze ngithi buddy senginenkinga manje asithandaze no no but siyamodela siphila impilo efana neyakhe siyilandele indlela yakhe simesabe uNkulunkulu futhi ngahamba ngathola umsebenzi loyo ngithi hayi seku-right ngi-happy kanti unkulunkulu khona into asafuna ukudila nayo kimi ngisho le nto because of kukhona abathi mina ngasithi ngasindiswa ngeza kule bandla into zami zilahlekile unkulunkulu ufuna wena i'm here to tell you I'm here to, I'm here to announce ukuthi njengoba ungenamsebenzi njengoba ungenani ubona ukuthi ayisekho inqumekela phambili empilweni yakho just know uNkulunkulu ufuna wena just go home namhlanje and make peace mawufika just ubeke umqamelo wakho lapha uwenze i-altar yeah mawufika and pray in your secret place umtshele uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu this is me i present myself deal with me remove everything remove any pride ayincibirike in your presence uthi mawuphuma lapha umphuma ungasenagama omunye umuntu behlangana nawe athi ngiyayithanda i-humbleness yakho nawe uzibuza ukuthi ngihambule mina kanjani awukho hambule uthathe i-character uyangazi mina outside i-character ha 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 awuyobuza eh, futhi umtshali uyangazi angazi ukuthi wayangekho namhlanje bezontshela she he knows bazalwane makuthiwa kuyaliwa i'm the first one yolo ngifuna ukubonisa makuthiwa kuyaliwa i'm the first one yes and uma ngifike ngiyohlupha gogo ngiyokuhlupha lokhu umude kanjalo ngikushaya amapokoto lapho ubona ukuthi ayi le ntwana impilo besiphila outside yini enza ukuthi izinto zishintshe yini into eyenza ukuthi umuntu azabe kanje because mawufika kuye uvele wathi okay uthemba umsebenzi wase-Microsoft ngifuna ukukuletha kwiposition yokuthi mawuqala uthandaza ubone mina kuphela ngifuna ukukuletha kwiposition yokuthi ungathi month end iyaphela iyangena ngifuna ukukunika iposition yokuthi uswele ngisho ne-5 rand oh mhlawumbe i-5 rand ngiyi-2 rand oh iningi kakhulu 5 oh ufuna ukukunika iposition yokuthi ulahlekelwe yiyo yonke into ubunayo I will labor. Besitshela ukuthi uJob right. Besitshela ukuthi upright in the side of God. Up until kwalahleka yonke into. Athi nishumayele kahle ngoJobe nithi uJobe ube right nene ngifuna ukukubonisa enye into obungayiboni ngoJobe. Kwathi sekulahleke yonke into wabuyela kuNkulunkulu ukuthi izinto zami zilahleka kanjani mina ngi-righteous. Yes. Shuthi yonke into ebenayo be built on top of his righteousness. Ukuthi ngenxa yokuthi mina ngiyalikhipha isabatha yonke into izongihambela kahle. Ngenxa yokuthi mina ngizigcinile njengensizwa yonke into kumele ihambe kahle. Okusho ukuthi usabeke amathemba on your own righteousness, not the righteousness of Christ. Yes, lezo zinto zonke zi right futhi zi uploadable. Siyasithanda but they are there to benefit you. Uyabuza uNkulunkulu ukuthi ukuphila kwakho kahle nokuphila kwakho kabi kungibenefita kanjani njengoNkulunkulu. In one of the chapters uyabuza and then iyaqhubeka istory siyaqhubeka istory mayiseyifika ku-42 athi sengiyabona ukuthi akunakuvinjwa icebo lakho ayifiki lapho sekathi mina icebo lakho ukuthi akunakuvinjwa lutho. God was breaking the man one by one. He was removing the hand, he was removing another hand, he was removing another leg, another ebe remove yonke into ebelonga kuJobe. Makezoma phambi koNkulunkulu ame unaked, ame a desperate, ame azi kahle ukuthi uNkulunkulu uyephela. Thina simpreachile uNkulunkulu, samsupplementa ukuthi mangike ngamthola ne-education uyi-success. That's a lie from the pit of hell. Kufuneka yena and yena kuphela, not our education, not our money, not our wives, not our husbands, but kufuneka yena kuphela. It's high time we preach Jesus and Jesus alone. It's high time sihambe sibuyele emuva siyomfuna, not because of ngifuna ibenefit ethile, but ngiyomfuna ngazi kahle ukuthi manke ngaya kuye I'm going to lose myself and I'm going to lose my family, I'm going to lose my children, I'm going to lose my mom, I'm going to lose my father. Ngazi kahle ukuthi mhlongo nanoma kithi bangangixosha kusasa, I don't care, but nginaye. Kusasa mangabuyela Monday bathi na i-resignation ya resign, aphuma emsebenzini, ngiyophuma ngijoy joy has and happy, ngazi kahle ukuthi ngino Jesu Kristu ngiphelele. There is no shortcut to a helper. Help comes from Jesus and Jesus alone. Your family a rich, it doesn't guarantee you Jesus. Your money, ukuthi wena unayo, it doesn't guarantee you Jesus. The only thing that guarantees you Jesus is you surrendering yourself unto Jesus. It's high time we preach Jesus and Jesus alone. Colossians chapter 8, chapter 2. It's high time. It's high time we seek for Jesus. It's high time this generation says, angizigcinelanga ukuthi ngiyoshada, but ngizigcinele ukuthi ngenxa kaJesu, not umshado. Because the moment ngathi ngizigcinele umshado, it means makufika emshadweni ngiyoluza purity yami. Because ukulala nomuntu it doesn't mean ngiluze purity. Impurity is my heart posture noKristu. So the moment ngangena emshadweni, I'm going to lose that posture. The moment ngathola leya moto, I'm going to lose that posture. Just read. Colossians chapter number 2. Chapter number 2. Verse 8. 1. Verse 8. Verse 8. See to it then that no one enslaves you by means of the worthless deceit of Yes. human wisdom. Of human wisdom. Let no man, ah, bazalwane, let no man come with any devised philosophy to deceive you. To deceive me from what? From what? From what? Yazi thina siyathanda ukuclaim izinto ezithi sithi sithi hayi ungamlaleli lo uzokudeceive. Uzokwenza the moment into yakukhipha endlini kaNkuluNkulu leyo nto leyo it's deception. The moment yakenza ukuthi ungasamthandi uNkulunkulu ngendlela okumthanda ngayo leyo nto leyo it's deception. The moment wena bakupromise umshado waenda kuchange nangendlela wenza ngayo izinto that's deception. The moment umsebenzi wakho wakudeprive the privilege worship uNkulunkulu that's deception. It's high time we speak the truth and the truth only. Singathi abanye bayosebenza, abanye bayenza nani nani. No, if wena uzocompromise your salvation just because of umsebenzi ozokubizela kwenye indawo, go, it's fine. What is the cost of following Christ? What is the cost of following Jesus and Jesus alone? What is the cost? Let's continue. See to it then that no one enslaves you by means of the worthless deceit of human And uzubabone yazi lento painful kakhulu. I love this scripture. Ithi they are enslaved. Ukwahlangana nomuntu enslaved. Yazi eh, umuntu enslaved lives a life engaseyakhe. Yes, he lives ngemind eborrowed. Ngenxa yokuthi ngibone nomhlongo the day umhlongo ezokhuluma something bad ngami nizoyithatha ngaye ngoba simbone naye. You are aware ukuthi uphila ngengqondo kamhlongo. You are no longer living ngengqondo yakho. You are living on a borrowed mind. Awuzange uthi ngiyamphike umhlongo ngifuna ukumbona mina ngifuna ukuyibona lento ayenza with your own mind. You have been enslaved by umhlongo. You have been made ukuthi uphile impilo yakhe. Lithi iBhayibheli do not be equally yoked. Do not be yoked. So wena usithathile and you yoked yourself ngama philosophy kamhlongo. There are a lot of people abaphuma baye uNkulunkulu. Angifuni ukuthi ngithi baye kibandla sisiblessile. Iqiniso ukuthi bangathi basiyekile kanti abayeka uNkulunkulu. That's the truth futhi. But enye into futhi engiyaziyo mina bathi mabephuma ngalomnyango basho bethinta ithi dust ukuthi no Jesu angisamfuni. They are not leaving the house only but bayeka ngisho noKristu. Uthi mina ngiyobenza nabazalwane bayafana bonke. Let's read. Which comes from the teachings handed down by human beings. Which comes by what? By teachings. So baye bahlale ba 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 devise their own teachings. Ah. USathane is very smart bazalwane. He is very smart. Engathi uNkulunkulu eqala into. Ah. Same chapter sibuya kuyo, chapter 10, 11 9. Lithi iBhayibheli ibandla uBarnabas wahamba yofuna uPaul wamthatha wamisa eAntioch. Makefika wahlala naye eAntioch. Bathi mabehlele eAntioch ibandla laseJerusalem. Lithi iBhayibheli the leaders zaseJerusalem babebona ukuthi sekukhona into wrong esiyenzayo la. Bashiya eJerusalem baye eAntioch. Bashiya uPeter and the other disciples ba decide ukuya eAntioch because uNkulunkulu hayi bazalwane uNkulunkulu akafuni umuntu oke wagcotshwa or umuntu oke wabekwa but uNkulunkulu ufuna umuntu wealignment. Akanadaba uNkulunkulu uNkulunkulu wayeka all history why disregard yonke history wayefuna umuntu wase-Antioch for the fact ukuthi iJerusalema bekuyisithi ka ka kaDavid uNkulunkulu akazange ayinake yonke leyo nto but uNkulunkulu wasuka waye e-Antioch and the people who were wise baqala basuka eJerusalema baye e-Antioch. Mabefika e-Antioch, mabefika e-Antioch le menkili le uPeter ubababo wayiyeka eJerusalema bayifica ikhona ihleli kuPaul. Simthola uPaul lo wayekade ephethe imenkili kaNkulunkulu ekhuluma amagama amnandi athi it's no longer I but it's Christ who speaking in me because ebeyazi ukuthi lento le ngiyithole ngomusa. It's not by my own efforts or by my own righteousness but kungomusa kaNkulunkulu. Let's make it even worse. Yaku 18 verse 18. Colossians chapter number 2 verse 18. Verse 18. Do not allow yourselves to be condemned by anyone who claims to be superior No. because of special visions and who insist on false humility Yes. and the worship of angels. Nayi into ke manje. For no reason at all. Yes. Such people are all puffed up by their human way of thinking. By their human way of thinking. Ngiyayithanda le Bible, by their human way of thinking. So let us not be trapped with human way of thinking. Let's not be trapped with human way of thinking. Human way of thinking ithini? Ithi ha, eish, ngiyazi ukuthi bazothi contradict scripture. And angifuni ukuya ngibe doctrinal. Angifuni. Baye bathi blessed and you shall be blessed. Baye baquote such verses. Ah. Mangaba doctrinal uzo understand ukuthi leyo verse bithini. Ibikhuluma nabo bani? Why uNkulunkulu ekhuluma into enjalo? Why ethi blessed you shall be blessed? Ebengakhulumi only ngemali. Ebengakhulumi only ngemali. But namhlanje sifuna ukuphusha izinto ze human understanding phambili. Bese umsebenzi kaNkulunkulu usuphusha emuva. Abanye bayangichaza bafuna ukuphusha umsebenzi kaNkulunkulu with their own efforts. Shilo baba ukunene la. What if it's by your own effort? Uzokhathala. They would want to push umsebenzi kaNkulunkulu by their own efforts. Ngiyazi ukuthi mangithi efforts abanye bacabanga into zabo ithi ngiyenza ibe lula. Uphusha kanjani by your own efforts? Ah, ithi ngiyeke. Let's repeat 18. Ngiyayehla manje no. Verse number 18. Colossians chapter 2 verse Yes. number 18. Do not allow yourselves to be condemned by anyone who claims to be superior because of special visions, who insist on false humility and worship of angels. For no reason at all. Such people are all puffed up by their human way of thinking and have stopped holding on to Christ, who is the head of the body. Nayi problem. So according to this verse, we can take our visions, mom. Yabona njengoba mzile la isonke ngathi i-vision engibonile nani nani. If it's not aligned with scripture, I can make people to be puffed up. Okay. Yes. I can change their persuasion. Ngenza i-persuasion yabo ukuthi kube yindlu kube yimoto or kube ukuthi bafuna ukufana nami or anything, but not lead them to Christ. Who is Jesus? That's my question. Who is Jesus to your life? Ungubani uKristu? Yazi revival enkulu ne-powerful ilezoqala la. Ngeke sofuna abantu lephandle kanti thina sikhona aligned sonke. So that is why sidonsisana makuthiwa siyahamba ngiwa le omunye iya le. Into kaNkulunkulu ayinabunzima. But ngenxa ye disobedience and nokuthi kusasekhona i-human understanding, uNkulunkulu will allow us ukuthi sidlule entweni esithile just to remove human understanding. Bazuzibuza ukuthi kanti mina ngenzeni uNkulunkulu? Kunini bangipromise umshado? Kunini bangipromise emsebenzini ukuthi bazongithatha? Kunini bayenzani? God is still processing you. Kunini uNkulunkulu ngithi ngizothola i-financial breakthrough? Kunini ngithi those things are vanity? Usho njalo uMpostoli Paul. Usho njalo. Athi mina my goal it is to know him and know the power of resurrection. Usho njalo ukhuluma lawo magama uPaul. Ngoba kukhona into ayibona engazange ibonwe abanye abantu. The last scripture and then I'm done. John chapter 4 from verse 1. John chapter number 4 from verse 1. The Pharisees heard that Jesus was winning and baptizing more disciples than John. Actually, Jesus himself did not baptize anyone. Only his disciples did. Let stop it up. Done. We are done. We are done. Can we all stand up? Can we all stand up? Can we all stand up? Ngiyazi ukuthi abanye bebeze besho ukuthi hey mina ngibona ubrother Walter. Or ithi ngiyenze ngabo ncipho. Khona bathe sibheke uLundi. Ngakudisappoint uLundi. Ngakushiya ebhendini. Don't. But ngifuna ukuhighlighta something namhlanje. Ukuthi abantu abenza umsebenzi bawenzela uKristu. Abantu abenza umsebenzi bawenzela uKristu. Kaningi kaningi baye bathi mabefuna ukuhlupha bangalitholi igama lami but bathole lakhe. Lithi iBhayibheli kwathi befuna amaFarisizi ethola ukuthi khona umuntu obhabhadisa abantu, khona ubhabhadisayo ukudlula uJohn, ukhona owenza umsebenzi ukudlula uJohn. Wathola ukuthi nawo lo msebenzi lo awenza uKristu, wenziwa ama-disciples akhe. So okusho ukuthi kwake kwafika isikhathi la uPeter khona engasase uPeter, kodwa kwakuwuPeter okuKristu. So umsebenzi bowenza benzela bani? uKristu. So njalo makeqeda ukwenza umsebenzi bedirect abantu kubani? KuKristu. So bebethi mabeqeda ukusebenza amaFarisiz ame kanje, bese mawefuna umuntu azomblame athole igama eliyi-one. Ukhona omunye okwakhuluma amagama abuhlungu mhlongo. Hey, ngakhuluma kamnandi lapha nami ngiyezwa ukuthi yala ngikhulume kamnandi la. Ngathi ngiyohlala phansi, wathi kimi yo, waze wakhuluma uKristu ngawe. Ngathi lo muntu wangidisregarda, yes. Ngazi ubuhlungu ngalesa sikhathi. But manje ngenxa ye-understanding sengiyazi ukuthi oh wathola ukuthi khona umuntu akhuluma ngaye omnikeza amandla lowo muntu loyo. So namhlanje mabengathi babuza ngawo yini ofakazi ukuthi mina nguKristu? Not even one. Sometimes into esiyikhulumayo ayisifakazeli nathi. Nathi ayimatch nathi. Athi umuntu lona It's high time. It's high time our pursuit becomes Christ and Christ alone. Yazi ukuthi le Sunday iphansi kakhulu futhi. But namhlanje ngikutshele iqiniso ukuthi ayikho into edlula uKristu. Into yokumisa in the midst of troubles uKristu. Yazi uthini? Ash. Ukhuluma amazwi abuhlungu athi a wise builder. Uthi a wise builder. Hayi bazalwane, akayi lena le, uthi a wise builder. Guess what? A wise builder akanid power. A wise builder akanid eloquence. A wise builder akanid i-connection. But a wise builder inid ukwazi ukuthi ngakha phekwayo. So we can be anchored, kanti si anchored entweni engasiyidwala. Singabe sambile kangaka kanti wena wawumanga phekwedwala. Sibona makufika ama challenge, lisho njalo iBhayibheli. Makufika ama challenge nezivunguvungu, uyoqala osukayo. Because your faith was not anchored in Christ. Our pursuit was not for Christ, but we persuaded our own things. Sifune izinto zabo, waze wayikhuluma kabuhlungu athi labantu bangoshipha only with their lips, but their hearts are far. Because their goal, it's not me. Ngathi singasindiswa kabusha. Ngazathi singamfuna kabusha lo Kristu. Because masikubheka wena inside asimtholi. And ibuhlungu kakhulu lento ukuthi angatholi uKristu phakathi kwakho. Wathi ngelinye ilanga abanye bekhipha amadimoni. Amadimoni abuza ukuthi hey siyamazi. UPaul futhi lo okhuluma ngaye siyamazi. But wena ungubani? So awungatholakali mawusebenzisa igama likaKristu isimo sime sikubheke sithi wena ungubani. Uthi uyathandaza ebusuku kushubile endlini uthi uyathandaza isimo sime sithi wena ungubani. Uthi uyayifuna imoto uyoyikhipha egaraji yonke into i-approved nayo yonke into isimo sithi sime sithi wena ungubani. Bathi abantu abangena noKristu bahamba nepresence bathi bengena endaweni uze umnikazi wekhadi lahlipha athi ngicela nimenzeleni itiye simenzeleni lo baba lo baba lo baba at this age lo baba ah they are not seeing me. UPaul washo wathi it's no longer I. Cela siphakamisele izandla zethu. Apostle athandaze.